Ngilibingelele-ke nginamukele kwi-Real TV1 Stories. Igama lami Nelo Dales. Abaningi sebeyangazi. Namhlanje ngihleli nosisi la ozoshare isitori sakhe ngendaba ethinta ayethandana naye noma ayethandana nabo. But-ke isitori nizosizwa. Kodwa ngicabanga ukuthi sisi ngiyenza kanje. Sisi wami uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Othi ngihlale kahle siqondana ngathi umude ethi ngibe kanje fushini. Sesibafishane sineyinkinga eziningi. Kodwa nami ngimuntu ukuthi ngimfishane nakulokhona wena. So usisi uqhamuka kahle uzalele phi ehlala phi? Ngizalele eNtuzuma. Okay. La lokushini eTuzana. Kusho ukuthi ngokuhamba kwesikhathi umuntu ekhula phela ubuye ayitholele naye ixhokovane lakhe. Okay. Cinga uwade uhlala ekhaya forever nje. Hayi ngeke. Ngoba space sakho nawe wenza izinto zakho. Ya phela musumdala ngathi nje ungaba nendawo yakho. Okay. Ya. Siyasizwa isitori sakho ubunomuntu osithandana naye. Bagcine siyazi into abasesilisa engayazi bayenzelani mina ngiyenza bo mina kuphela ongayenzi eAfrika. Uthi abe nomunye umuntu futhi. Hayi inkinga leyo. Wena uhlangana nenini nomuntu wakho? Hey umuntu wami sahlangana ngo 2005. Yo. Yeah, sekudala. It was 2005. Wayibika ke. Nje mayibika nje nami ngabona ubhuti right. Okay. Ngachazeka. Kanti hayi ngifaka kwenkulu inkinga. Inkinga uyibona nini? Usumqomile kanye senesikhathi nisenzana? Ngibona phela sengimqomile ngoba ukhona wayengithiphisa ethi nje hayi mina angithandi uzwane nalo. Yabo kwasho ukuthi ke phela mengimbuza ukuthi yini inkinga angasho. Kusho ukuthi ke uyabona umuntu mosumthanda. Yes. Omunye umuntu awumuzwa nje into asuke yisho. Ngabona ukuthi hayi lo udlala ngami noma mhlawumbe unomona yabo. Ngiyamfona naye. Ya hayi ke ngavele nje hayi. Ngayilahla kuyena ubhuti. Ngezwe nje nami sengimthanda nje. Yebo lonto. Wamthanda. Wathola usicha naye engazuthi khona amunya naye. Hey lokho ngikuthole uyabaza abantu besilisa abanamanga ngicanga ukuthi nawe phela umuntu wesilisa. Uyakwenza lokho. Yeah, kahle abantu besilisa ngizothini ngeke ngisho ukuthi bayafana yabo. Kodwa nje ku100% ngicabanga ukuthi mhlawumbe u2% oneqiniso. Okay. Yeah. Lokho ngikuthole ngoba khambe kwahamba wangilobola. Ngoba elokethe ne hayi ngiyokhokha kini ngithi mina hayi awulinde kancane at least sibe nonyaka sithandana yabo. Ngoba nje kwangathi kuyaphuthuma nje. Uyayibona lonto. Hayi ke sithenga ngempela amasiqeda unyaka. Hayi ke waseyovela ke ekhaya. Before avele ekhaya nje yonke into ibihamba kahle kusmooth nje ngingaboni lutho nami ngibona ukuthi hayi cha imini ngishaya u5 la. Sebathandana. Kanti hayi ngizalelwe nje endlini. After ke esengilobolile ila ngaqala khona ukubona ukuthi hayi lo muntu ngathi akekho right. Ukhona usisi athandana naye. Kusho ukuthi mina engimfice evele khona. Kusisi nje owayemdala kunami ngoba mina naye ubhuti wayengishiya mhlambe ngo9 years. Okay. Ngimncane. Usisi loyo kwakuyi-age yakhe. Ontanga yakhe. So ngimbamba kanjani? Khona ilanga la engangiyongena khona emsebenzini. Bengumuntu osebenza ama-shift yabo. Kuthe ngalelo langa ngiyongena ebusuku. Ngakhohlwa ijacket endlini. Ngitshethe hayi ngoba ihlobo kuzosebenzeka kuze kuse amakhaza engangitholanga ngoba ngumuntu obuya asebenzele ngaphandle. Okay. So washintsha kumoya ngezwe ukuthi hayi ngeke sekuyabanda manje. Ngibuyele endlini. Shuthi la besihlala khona kubiyiwe awukwazi ukujomba uma khiyiwe nje khiyiwe kufanele uzofonela umuntu ongaphakathi
noma umemezi bese zokuvuleni. Hayi-ke ngapaka ngaphandle kwegate ngangqongqoza hayi waphuma utheme ephuma kushuthi usisi lo wezwa ukuthi imina lo ngaphandle wavela naye waphuma esebhinqa ithawula elibeke la emabeleni kushuthi kwakuyindlela yokuthi ngibone ukuthi ukhona ngikhona futhi kade nje yabo ya ngambamba kanjalo ke manje ubhuti-ke lo uthini-ke manje sekuqhamuka umuntu wethawula nawe futhi ula ngoba msho yena becanga ukuthi ufihlile. Hey waba surprised naye ngoba phela wayengalindele ukuthi usisi uzothi mephuma yena usisi amlandele nje. So wena-ke uthatha yiphi decision mase usukuthola into efana naleyo uyamgabha ubhuti wenze njani? Hey kwakungalula ukuthi ngimgabhe kwangalula indlela engase ngimthanda ngayo futhi uyazi ukuthi umuntu wakho musumbambile ukuthi uyachitha ingalesikhathi uthando livele nje lunyuke kakhulu angazi kwenziwa yini usaba uzomluza manje phela ngithi sukusunomona ukuthi kanti ukhona bolonto akubanga lula ukuthi nje ngikavele ngimshiye ngoba sengibonile ukuthi ukhona omunye okhona yabo. Nami ngabona ukuthi ake ngisukume ngoba phela uma umuntu wesifazane sinabangana ngithi siyahlala phansi sixoxe sibonisane ukuthi hayibo kunento kanje kube khona ukubonisayo ukuthi hayibo sukuma ila ngaqala khona ke ngasukuma nami ngaya enyangeni ngayolanda umuthi ke ukuthi ngivele ngimdlise ngoba ngangibona ukuthi hayi usisi usho kungikhipha. Manje wena ufuna uyenyangeni uyofuna umdlisa ufuna kwenzakaleni lapho ngikhathi usaya enyangeni yini lo ufuna ukuyi-achieve ufuna kwenzakaleni? Phela ngifuna ukuthi ngibe ngedwa endodeni. Hamba abale bonke ibaningi noma bayale lo sisi lo athanda wena kuphela? Abheke mina nje ngedwa ngoba phela lo muntu engangiwulandeli kwakuyena ubheka mina ngedwa. Okay awuthola kumithi awusebenzisa ngendlela inyanga ekele ngayo? Hey ngawuthola umuthi kuloko kokuqala ngathi uma ngiwenza ngoba ngangimazi ukuthi uthanda imfino. Kuthiwa imboya. Ngayipheka imboya yami ngayinonga kamnandi ngashaya istif pap ngase ngibeka iqathe eceleni hayi ngawenza lo muthi wami ngawufaka kule mfino hayi-ke ngamlethela ngoba wayehlele edining kahle ngithi sihlala ndawonye ngamlethela edining ngithe uma ngimlethela kwavele wangena ikholi kuyena ethi akaphuthume angazi kuphi yabo kushuthi omunye umngane wakhe emfonele ethi akaphuthume somewhere hayi wathi uyabuya kuzobuya kahle kanje kwavele kwabheda wagcina engadlanga uma ebuya ebusuku wathi hayi ngodla ekuseni wavuka wahamba futhi umuthi wami loyo oqala waba yi-waste. Ngabuyela-ke kulo baba ngamchazela ukuthi hayi kwenzeke kanje wanginikeza omunye. Okay kuloko esibili-ke hayi akabange sadabula lamlahlela kubo. Hayi lamlahlela kubo. So ukudla okunikeze khona qala ngasikhathi singanani kubona cha lo muthi wami usuyangisebenza-ke nje? Akubange isikhathi eside mhlawumbe kwaphela inyanga ngabona ukuthi hayi ngeke izinto ziyashintsha-ke manje athi noma uyafona lo sisi ngimuzwe emhafa nje amtshela ukuthi hayibo ngihleli nomfazi wami ngoba phela ngithi wayeselobolile amtshela ukuthi hayibo ngihleli nomfazi wami nje ila ngaqala khona ukunothisayo ukuthi hayi akusahambi kahle kusisi shuthi izinto zami thanda ukuqonda manje. La ukwazi ukufuna khona-ke vele manje. So indlela abehave ngayo kuwena ibisafana noma bese nothando oluningi? Ibengasafani bese ngithanda kakhulu sekumuntu nje ohlele endlini kanti before bekuwumuntu nje ongahlala uvuka ekuseni ahamba buye ebusuku onganasikhathi nje sami yebo uthola ukuthi ngi-off kodwa akanaso isikhathi sami. So nje ngibona sekwangisebenzela kakhulu ukuthi ngimdlise kodwa-ke noma ngabona ukuthi ukudlisa umuntu akukho right akulungile ngoba manje yabona sewuchephisi
esewuchephisi nje esenesidina kumina nje sengicikeka yebo lonto Futhi lento inhle kodwa futhi yimbi ngoba Yeah. lento ngifuna wena uyitholile Yeah. but manje usuthola nesicefe futhi phakathi. Hayi sekunesicefe ngoba manje angisakwazi nami ukwenza into zami, angisakwazi ukuhamba nabangani bami. Uthola ukuthi mhlambe ngemsebenzini avela ngikhiyele endlini athi awuye emsebenzini namhlanje. Ngibuza ukuthi hayibo angiye emsebenzini kanjani? Avela athathe ngelilanga wavela wathatha uniform yami nje wavela wayibhunyela ngamafutha emoto ngoba nje engafuni ngemsebenzini. Kufanele ngihlale naye. Futhi yabo lo muntu uyagcina seyingozi ngoba phela manje yabo uthando lakho selikhulu ngendlela ukuthi asafuni ngisho unyakaza. Hayi wayesengangibulala nokungibulala ngoba nje wayengafuni lutho nje ukusondela eduze kwami. Even abangani bami wagcina engasabafuni. Shuthi wasefanele kube yimina naye nje sonke isikhathi phela nje. Manje ke isikhathi eside siyahamba ke senikanje manje seni amathi nolimo lo wangampela ke manje. Hayi lo amathi nolimo aphinda azule senihlele for 24/7 nendawonye. Wena ke akusenzeki mhlambe uchithe ngoba leyo sesicefe phela manje. Asanginikeze le yanto le yayizo umuntu osifazana buyifuna. Phela abantu besifazana bathi hey indoda fanele ibe nevoice ithethe yabo into le. Yeah. Ayi nami ngayabona nje ngoba phela angazi lento yavele yajika nje ngavele ngamnyanya ngabe samfuna ngoba phela yazi indoda mise kunamathele kakhulu ivele ibe nesidina ngazizwa nje ngingasamthandi nami ngingazi kanjani ngabona nje uthando seliphela selehla lapho yena ucrazy ngami usangena kodwa kwasho ukuthi ke mina ayi angisezwa kahle sengifuna ukuphuma kulolu uthando ngoba ngangeke ngiphumele ngaphandle phela nami ngenze ngikwenzayo ngibuye endlini sengisula umlomo. Kodwa ke uyabona ukuthi lento wena owumvimba kuyona uthi ayenze aphume ngaphandle. Usenze wena manje. Hey. Khona kunzima. Awuthi usolve le problem le. Kanti wena usuyifaka ukuthi uyenziwa wena ke lento le. Angisifana nami ngangithi ngakhumuza wami kanti ngifaka enkingeni enkulu. Okay. Ngoba khambe kwahamba nje bengasamthandi. Yena wayese crazy ke ngami lapho ke mina hayi. Ngangasamfuni kwangampela ke. Yena ke asiyeke ngokuthanda kakhulu. Ayizange im-affect lento le awamdlisa yona. Ngoba phela sesizwe into eziningi. Uthi umuntu ugcina semgulisa idlizwe. Hayi yam-affect. Im-affectile kakhulu ngoba ugcine ngathi usene cancer yesifuba. Ke ngaphakathi. Yeah. Ngoba ngithe mangabe ngimhambisa kodokotela bangaboni. Kodwa mangimisa kumuntu ayisho lento ukuthi hayi idliso leli labantu bezizolo phela. Kodwa ngokodokotela bona ke bagcina bethi hayi icancer yesifuba. So wena wayiphunga umphalaziso manje abuye abunormal ngoba kuthiwa indoda yabanje iphalaziso. Hey angibothi kusangalunga ngoba phela manje lento isivele yaphenduka yayisifo kuyena. Isiphenduke yayisifo kuyimanje nje ngimshiye embedeni ulele. Kuyinto nje kadokotela uyaphuma uyangena esibhedlela uyaphuma uyangena esibhedlela. Kahle nje. So uthando athi enjoy ngoba lo muntu uyaphuma ngena esibhedlela at the same time if right ke unasicefe futhi. Yeah kunjalo. So if ungathiwa okay was the show le educational kahle sizo share information ukuthi abantu izinto abazi avoid noma bazenze uma ngabe zi right. If bungabuyela back what experience onayo from the day umbamba echeat i-decision yakho bengaba yipi? Hey i-decision yami ake ngithi nje ukudlisa umuntu wesilisa noma ukudlisa umuntu wesifazane ake ngibeke kanjalo. Akukho right ngoba nalezi zinto lezi ezisuke ifakiwe izona lezi ezigulisanayo ngoba phela kuningi okufakwayo okungafanele
ngizothi nje izinto ezifakwayo izinto engafanele ngabe umuntu uyazidla. Okay. Ya. Sho ukuthi nje engakusho ukuthi hayi ukudlisana akulungile. Ukudlisa umuntu akulungile. So wena mathiwa ubuhlala nomuntu wena ngasesikhathi bongeke uzoyithatha le decision wayithatha with information osunayo manje. Hayi bengeke. So umuntu okwi-same situation njengawe ungathini kuyena indaba zamadliso? Hey ngingathi nje abantu mebethandana umuntu methanda omunye abathandane nje ngothando nje olunormal olungenawo umuthi ngoba lezi zinto zihambe zibackfire. Kodwa umuntu wesifazane efefike endaweni ezothatha umuntu wakho osekulobolile angeke umuntu athathe decision light kanjalo nje. Because uloliwe wena. Yeah. Nawe umuntu la usine usesendoda yakho manje. Yeah. And uzuyambamba nayo. Akwazi ukuthi ungavele kube lula kanjalo nje ukuthi uthi hayi asenda nini ngosanda normal. So kunayo usuvele abanye gcina sebelwa abanye gcina beshiyana abanye gcina bethathana. Yeah. So wena right now lo manje oganga naye ngoba phela vele sengizwile ukuthi khona oganga naye yabo. If ungathola wena ukuthi khona umunye naye aganga naye umunye noma mhlambe uwena okule position yalo sisi lo wafika nethawula ngalalanga lela. Bamdliseke agcina sefana nomuntu wakho lo osandana naye. Ikhwapha leli. Yes. Uphatha kanjani wena ngoba phela manje vele phela wathi waba no-attach nomuntu iyagcina sekukhona uthando olukhona. Hey ngaphatheka kabuhlungu ngeke ngize ngiqamba amanga ngoba phela vele ikhwapha noma ngabe ningaqala nithi niyadlala kodwa nigcina senithandana uthando lweni nigcina selu strong. Kuyadependa ukuthi lo muntu nisuke niphathene kanjani naye. So lo wakho osegula njengamanje ubuna izingane naye? Asinazo. Futhi besaqala isalotolwana ngisazoshadwa qhubeka kube nomndeni. Yeah. So clearly ngenxa yabathuba sizoba nazo. Hayi angeke kusalunga manje. Ngabe usana naye ekamereni? Hayi lutho. Indawo manje waphela ngishwa akugula every day. Njengoba ngichazile ekuqaleni ukuthi hayi angisamthandi sekuyikona phela ukuthi sihleli kodwa nje ngokothando cha. Kanti yena into yakhe ayifukwini waphela naye uzoyizela yena vele ngangamthanda wena yabo kodwa uzoza kuwena athi hawu mama wasekhaya. Hayi noma ngingavuka uyazi ukuthi thina abantu besifazane ake ngithi nje mina angakhulumeli abanye. Yes. Mina umuntu mengingamthandi angikwazi ukuya naye enkonzweni yasekamereni nje imizwa vele ingavuki. So naye ke njengoba nje sekukanje hayi akuvumi lutho bengize ngiqamba amanga. Okay, mina ezomuntu wesilisa nabanye ababukayo la singazivikela kanjani ke ekuthenini singagcina sisiba kwiposition efanayo nobhuti lo? Ikhona nje ukuthi umuntu wakho uthandana naye uhlale kuyena ubhekane naye yedwa. Umnika uthando umnika isikhathi ngoba phela uthandweni yilokho kubalekile. Hlala naye ungamchitheli ngoba egcineni uzogcina usungena enkingeni ngoba umuntu wakhe ebona ukuthi uyamchithela awunaso isikhathi sakhe agcine senza izinto ezirong njengalokhu nami engakwenza. So if ngathi uthola ithuba lokuxolisa lo bhuti lo ungamtshela wenza? Hayi ngeke akulula. But ke ungakwazi ukumtholela usizo weke list mhlambe. Yeah ngiyazama ukumtholela usizo njengamanje angiboni kahle indlela seyiyona kunokuthi abe ngcono kuya ngokuya abe worse. Ngisola ukuthi lo muntu wawu strong kakhulu. Lenyanga wayona mobuyela kuyona if isakhona ithini iyakwazi ukukhipha idliso?
Hayi lutho uyawazi umuthi wamandiya indiya lethi fakile mina ayikhipha Ngiyabona la ngihamba emgaqweni ubhalo la portion wena le nyanga wayithola lapho noma wayithola kwangani bakho hayi ngayithola la ku Facebook ngayithola ku Facebook hey kunzima indodana yakho if one day uyothola indodana if bengayidlisa uyibona ukuthi cha lo muntu lo usethanda kakhulu manje lo muntu lo asafanga nje imali kumina ke ngisho u2 yonke imali seyithatha inikeza umakoti wakhe noma intombi yakhe ungenze njalo wena ngezomama hayi ngingamzama phela umfana wami ngimise enyangeni kodwa nje ngahluleka ngizamile ngoba phela ngoko experience ngingabona ukuthi hayi ingane yami idlisiwe ke manje sengazama nami ngihluleke ngizamile njengomama if okay ngisho sowenze overselenza ngokwenature ngoba phela wonke umuntu ugcina usuku uyoshona kusho njalo if manje umuntu wakho engabe adlula emhlabeni ungafila ngathi wena ombulalile noma ungajabula ukuthi at least usesukile sengizokwazi ukuthi ngithole omunye umuntu ngoba thina amaZulu sinayo into yokuthi umuntu otsholiwe okufanele uthole omunye umuntu noma umkade ushadile yabo kuba nalento nto leyo uthi hawu lo muntu lo sekushona umuntu wakhe usenza kanje hey obvious phela unembeza ungangishaya ngingafila guilty nje ukuthi ugule nje through mina engimfaka idliso phela nginami ngumuntu nginonembeza ngingafila nje guilty ngeke ngize ngiqamba mama but wamxolela kanjani ubambe red handed umuntu sifazane nedlubisa kanjani le ndaba le ngoba naye wafuna abone lapho ukuthi hayi lo muntu lo kwenzakalani hey phela thina abantu besifazane siweak once nje umuntu wesifazane wambiza ngalamagama athambile baby sithandwa sami uyabona nje hey wafika nje manje yabona sisheshe sixole kodwa ubuwazi ukuthi khona hayi angixolile deep down okahlathi nanixoli vele siyaxola kodwa hey kuyadepend ukuthi umuntu wenzeni yebo lonto kodwa nje phela hey siconvinceka kalula once nje umuntu wesifazane wambamba nje umbiza ngamagama lawa athambile sheshe sidlule entweni lo othandana naye noma loganga naye manje ngiyasebenzisa ijaji siyasebenzisa kodwa vele asikho isidingo ngoba ngathi asikho isidingo ekuthenini ngizama ukuprotecta lo ngoba vele lo anisenzi naye but noma sikhona ke isidingo phela ugovernment uthi sikhona isidingo bese ngisho ukuthi asikho ngoba vele lo awenzi lutho naye sinosla protecta yena yes isizathu sakho ukusebenzisa ijazi nalo usebenzisa ijazi usebenziselana ukuthi phela ngingathola isifo ngoba naye angimazi ukuthi uhambapi angimazi wayehambaphi njengamanje angimazi futhi ukuthi uhambaphi yebo lonto ngibona ukuthi wenza ukuthi ungakhulelwa nokukhulelwa nje zonke lezo zinto izifo nokukhulelwa ngoba phela ngeke ngizalele indoda ngibe ngumakoti wakomunye umuzi futhi acceptile ukuthi ingane ngeke uzube nayo hayi ngeke kusalunga ngoba awuyifuni noma ngoba sekunje phela ngithi ngomakoti wakomunye umuzi sengaba ihlazo phela ngoba phela lo umuntu wami angisalali naye ngithi ifuke sengizoqhamuka mina ngikhulele sobani but abantu abaze naye futhi nje umdlisile nje angagcina seliconvince ukuthi yakhe hawu kanjani phela kusho ukuthi ngabe nguMarie cha sizobonga isikhathi sakho siyathemba ukuthi abantu sebezwile ukuthi cha idliso liyabhetha ngoba into ethanda ngingasithanda le story leso ukuthi noma kwenzakalile ngoba thina sijajana umuntu yabo kodwa i-message ifanele ibe straightforward yena umuntu uzobe siyazi ukuthi lo silo wafika kwishow washo ukuthi umuntu wakhe uyagula manje because of izidliso and umuntu wakhe ugcina sesicefe kuyena because of idliso so angathi umuntu umecabanga ukudlisa abheka ama-results amahle for ukuthi indoda yakhe izobheka yena yedwa
azi ukuthi hey lo muntu phela besicefe gcine ngasamthandi wayena eyi ngoba umuntu mekushela usuke uthanda le yanto kade iyona kushela once waqala manje waba into Ayi. awubusachazeka manje belaphelele kwisithithi ngoba ngikhumula ngesinye isikhathi ukwangibamba ukuthi ngiyachitha okay angazi oyizwe ngomunye umngani wakhe kwawuyena ongiphikelayo ukuthi nje owami ngiyamazi akasoze uyayibona nje lonto wena wasajabule uyasibona nje leso solo wathi nje owami ngiyamazi akasoze ekubeni umngani wakho ngibambe right handed kodwa yena wayesengiphikela ethi nje owami wazwa yimina uyayibona kodwa ungalakhela uqobani phela yabazi abantu besilisa kodwa phela vele abathi sebafana nabantu besifazane protectana ngivumi protectana abajida for ukuthifisa umuntu wakho ngabe enza into wrong yabo hayi cha kodwa ke ish no inzima phela kodwa kuthina ke kuthiwa abantu besilisa kumele uprotect umuzi wakho ungumnomzane kumele umdlise umakoti but I don't think ile edlela ukudlisa because abone inezifo ya ifuzo fana xa sephethe isifuba manje hey ngoba le mithi phela kuningi okufakwayo abantu besifazane nje uyangena iyangasathana ke hayi ngeke ngikwazi ukukusho Kodwa lo kodwa wayithatha. kodwa khona engakuthatha phela okwami yabo ukuhlanganiswa nalomuthi into engafanele ngabe ingene emlonyeni womunye umuntu uyayibona lonto ya hayi khona kunzima phela nawe usukuthi uyazama uthi nawe wakho umuzi wakho kanti usuyabulala cha sanibona cha sabonga kakhulu sisi I know ngicabanga ukuthi abantu abazwile ya mhlambe ke if kuzoba khona isidingo benemibuzo abanayo bona bazoyibuza ku-comment section then singaphinde sikubize futhi uzoyiphendula kodwa-ke ozothi leyo nyanga leyo noma lo muthi owutholaphi cela ama-directions angeke ngiphendulele ngoba kahle la siyakha asibhidlisi ya kunjalo kodwa ngathi ubhuti angaba right umusu usuhamba wazo aqeda ngeenyanga ezingamphalazisa mina sikhona engizaziyo wazophalazisa umuntu idliso liphume ungasabi nedliso lemathandana nedliso nje leli lokubulala ngoba phela abantu bayabulawa la omakhelwane ihlobo wala utafaka idliso ngoba ufuna ukubulala hey and idliso bebesho bathi adliwa nje ngokudla kuphela nahle usuku lelo bayakwazi ukuthi bakudlise so idliso ngeke is not good hayi alikho right nje at all alikho right cha sisami sabonga kakhulu sakho sabonga nje information sithola from umuntu oyenzile lento le experience ngoba abanye abantu bake basho beqagela wena lento uyenzile iyenzeka and uyabazi ubungozi bayo so if it's information from wena it's information from umuntu right hayi kunjalo engathi ngahamba kahle konke ubhuti abe right asinde abuye la buyena abuye ubhuti wayechaza ngaphambilini yabo hey yakuzi hey wada ngathi ucabangani hayi nami ngifisa kanjalo Ufisa kanjalo? ngifisa kanjalo ukuthi nje ngiyalidinga usizo ukuthi naye abuyele esimeni sakhe abe right ngoba Nibe njengamanje nengane, ugqilazekile ya ngoba njengamanje nje usewumuntu ongathi ugqilazekile ugqilaza ukugula nje ya no sabonga kakhulu sisi ngithi nje see you next time stay blessed